mesabe uNkulunkulu ngokuba lokho kungokwabantu bonke, kungokwebandla lonke, kungokwabantu omama bonke, abafundisi bonke, abantu abasha bonke, abantu abasemhlabeni abangangeni ngisho ethempeni kaNkulunkulu bonke, kahle kahle onke ama-continents bazalwane kufanele ebenjani emesabe uNkulunkulu. Siphi na isizathu sokushiwa umshumayeli uzosizwa ke namhlanje ngokukhulu kwithuba okukhulu nenhlonipho enkulu bazalwane. Ngizoqala ngokubingelela umama umpostoli nobaba umpostoli, ngibingelele abafundisi bami bonke, abavangeli bonke, abashumayeli bonke. Ake ngithi nje onke ama-protocols bazalwane ngiyawa observer egameni likaNkulunkulu. Umphakathi wonke bazalwane ngiyawubingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen bazalwane. Ngizocela ke egameni lenkosi